Akuseyona isichitho mhlawumbe? Basho njalo abantu besiZulu masiya kubo bathi isichitho. And njengamanje sikwi-process sokuzama ukulungisa lokho kodwa akulungi Okay. because iyangi-affect-a lento kakhulu. Angisakhoni ukuphumela ngaphandle. Usaba abantu. Ngiyasaba abantu, nginephunga elinuka kabi ngaphansi. And aligcini kimi kuphela, li-affect-a wonke umuntu. Endlini angisahleli ngokuthula, sebaze bangikhipha bangihlalisa kwi-single sleeper ngoba bathi ngibahlalisa kabi laba abanye. Njengamanje sikwi-process yokuzama ukuthi silungisa leyo nto leyo kodwa kuyafana ngoba umehluko noma ukhona ngiwubona kancane. Mhlawumbe ngabe khona izinto ezisiZulu. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So-ke sine-guest today. Nakanjani uzosilandisa ukuthi why efikile la ekhaya namhlanje. Kodwa-ke asike sizwe sothola ngayo yonke into. Sawubona kunjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lendawo la usuka khona. Ngokuzalwa ngisuka eBigville, then ngihlala eThekwini ngase-Press Center, ngifunda e-DUT. Oh, okay. Ngicela ungilandise-ke ngesigameko sakwehlela ungiqale nje ekuqaleni la kwasuka khona zonke ezinye izinto size siyofika kuvuthondaba lendaba. Okay, into eyenzeka ukuthi ngahlangana nomfana onengane, sathandana. Kakufihlanga ukuthi unengane, wangitshela ukuthi unengane, but isitori sakhe sasithi sebehlukene no-baby mama basathandana. Okay, sathandana-ke kwa-right ukuphela kaMeyi. Kwathi ngoJulayi wangibhalela engibuza ukuthi ngike ngakhuluma yini noma ingane yakhe because yena uhlala eGoli, mina ngihlala eThekwini. So usually text and call. Wase engibuza ukuthi ngike ngakhuluma yini no-baby mama wakhe, ngathi akaze ngikhulume naye. Angibuza ukuthi nginaye yini umngane abambiza ngo-Avela. Ngavuma ukuthi nginaye. Engqondweni nami ngangitshela ukuthi mhlawumbe ngibuzele ukuthi mhlawumbe sekusheleke ngephutha manje ufuna ukuconfirm ukuthi akawuyi yini umngane nami. Okay, mase ngimbuza ukuthi indaba engibuza zonke lezo zinto lezi athi usisi wakhe ubeyomlandela i-stationery because ufunda e-Unisa, wathi mebhalisa wafaka i-address yamawengane yakhe ngoba basathandana. Wathi ubeyomlandela i-stationery, mefika uma wengane wamtshela ukuthi mina ngimthumele ngabangani bami ukuthi bazomthuka. Hawu. Okay. Mase ngimbuza ukuthi hawu ngimthuka kanjani ngoba wena wathi anisathandani, ngamthukela ini. Wathi hayi akazi naye, akanaso isitori esiphelele ngoba esho nje ukuthi uzwe ngosisi wakhe. Okay, fine. Ngimtshela ukuthi okay, ngizozama ukuthola inamba yababy mama, ngimbuza ukuthi bengimthuka kephi. Angisongele athi ngingayenzi leyo nto leyo because menge ngayenza sizohlukana. Okay, ngingakwazi. Wena ubaby mama uyamazi? Ngiyamazi, abangakithi bonke. Cha, sijwayelene. Angikaze ngimbone ngamehlo enyama, ngimazela ngokuthi nje unengane naye kuphela. Okay, ngithole-ke inamba yakhe, ngimbhalele ngimbuza ukuthi hawu, wathi ngikuthukile manje kuba wengane. Bengikuthuka ngikuthathaphi. Wathi ayikho leyo nto, akaze ayisho into efana naleyo. Ngingakholwa umfana. Into eyenzekile yena ubuze umngani wami u-Avela ukuthi sajola yini nomfana. Wase etshela umfana ukuthi uzwe ngo-Avela ukuthi sajola ngoba ebephika ukuthi mina naye siyajola ethi angi-exist. Umfana uyaphika ukuthi mina naye siyajola. Okay, fine, mephika. Sithi sisakhuluma kanjalo useba umuntu ongiyalayo mawengane. Athi ngokwakhe ngabe angiqhubeki nalo mfana because nabo njengamanje bahlukene, bahlukaniswa ukuthi mina ngithandana nobaba ongane yakhe. And leyo ukuthi usisi wakhe wafika ezolanda incwadi ayikho, akaze akhulume nosisi wakhe. Into eyenzakala ukuthi ngesikhathi umfana eregister akarejistanga yena, umfana waregistelwa uma wengane. Okay. Manje mina ngirejistela wamfakela i-address esendlini yakhe. Useyangitshela ukuthi ngimuhle kabi, ngimncane, angiphume ebafaneni abafana naye because banamanga, abanamali. Yena umfana lo uyasho ukuthi akanamali, uyisidomu ngoba efunda nje wa-aplayelwa wuye, ambeka amabala kimi. Athi naye uyayisola ngokuthi ammithele, so nami ngicela ukuthi ngingammitheli ngoba akondli.
Okay, sindluleke lapho sixabane nomfana sibanga ukuthi hawu usungazuthi angi-exist sibe sithandana nani nani nani. Kanjani? Kanjani? Okay, fine. Sindlule lapho sixabane kodwa singahlukani. Mm. Ukuhamba kwesikhathi aphinde futhi angifonele. Before ngifonele aqala act ngibone ukuthi okay something's off. Ngibuza ukuthi indaba wa-actor distant. Athi aqala ayidikile yonke leyo nto aphika ukuthi hayi alright. Ngapheli usuku angifonele athi it's about uma wengane yakhe, she's not coping ngoba mina ngam-attack. Ngim-attack aphi angazi. Athi ngam-attack uma wengane uthi akekho right cause mina ngimlwisela yena and uyamsabisa ngokuthi ingane yakhe ngeke ayibone if mina ngiqhubeka ngithandana naye. Okay, ekushoni kwakhe lokho kuba umuntu ongalayo angalo mfana. Okay. Ngihlaleke kwakusekuseni ngisesikoleni ngi-attendile. Okay, ngiqeda uku-attenda ngibuyela endlini. Mangibuyela endlini ngibona ukuthi okay angeke phela intombazane izozenza i-victim ngami. Yes. Izenza umuntu omuhle ngami emfanele sithandana naye sobabili. So ngoba yena ukwazile ukumoshela mina so nami I might as well. Ngithathe lama-text lawa angisendela wona engitshele ebekumfana amabala kimi. Ngiwasende ngiwaforwardele kumfana ngimbuza ukuthi so when you seriously want to spend the rest of your life nomuntu ongakuhloniphi okwaziyo ukuthi akubheshe in your so-called girlfriends, othi wena awufuni abe ne-trauma yey'ntombi athandana nazo, awufuni umntwana akakhulele kwi-environment ekanjalo. Okay, angisiphendule nge-dry text nje athi yena ucela ukuphuma kubantu nani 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 shuthi bahlukane no-baby mama cause ngabona kuma-statuses akhe ethi i-relationship yakhe ya-7 years down to drain nani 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 and ngeke iphele kanjalo nje. Okay fine, sihlukane nomfana. Umfana came back esengingcenga. Mayincenga shuthi u-baby mama ingamhlali kahle leyo nto cause I remember when strange things, izinto ezi-strange ziqala ukwenzeka ne. This other day ngiyahamba no-Romza wami sejimini. Phakama iphara out of nowhere lifuna ukulisa mina. Ngihamba no-Romza. Why wena wedwa? Angazi indaba. Lifuna ukungilwisa, liphathaza umbese. Kusendokuthi khona abantu likhipha umbese lifuna ukungigwaza. Khona abantu cause khona i-restaurant eseduze kwala sidlala ngakhona. Khona abantu besilisa balibambe. Abelibamba okay sihambe sejimini mengibuya ngifonela umama ngimtshela ukuthi awu sekwenzeka into kanje kanje la emgaqweni athi hayi mhlawumbe ibhadi lesikhashana. Okay fine. Ngilale. Mangivuka ngakusasa ekuseni ngivuka like ngiyafeel ubuso bami ukuthi bubuhlungu. Okay, ngivuke mangiphakama embedeni khona igazi. And akunuki kahle la endlini. Like kunephunga eli-strange eli-weird leligazi linuka kabi. Mengiphakama uRomzo uyangitshela ukuthi ha ubuso bakho indaba bunje because ulala u-right ekuseni. Mangizibuka esipilini ubuso bami bumoshakele. Kanjani? Uye wavuvukala? Mhlawumbe khona ama-pimples? Bekugcwele ama-pimples la amhlophe anenduna. Okay. Bumoshakele ngaphansi ngiyopha. Ngizama ukufonela umama ngimtshela ukuthi kwenzakalani. Athi angibuye ngize ekhaya ngizozama ukuthi ilungise leyo nto leyo. Akusebenzi nisichitho mhlawumbe? Basho njalo abantu bezizweni masiya kubo bathi isichitho. And njengamanje siku-process okuzama ukulungisa lokho kodwa akulungi because iyangi-affecta lento kakhulu. Angisakhona ukuphumela ngaphandle. Ngiyasaba abantu. Nginephunga elinuka kabi ngaphansi. And aligcini kimi kuphela li-affecta wonke umuntu. Endlini angisahleli ngokuthula sebaze bangikhipha bangihlalisa kwi-single sleeper ngoba bathi ngibahlalisa kabi laba abanye. Njengamanje siku-process yokuzama ukuthi silungisa leyo nto leyo kodwa kuyafana ngoba umehluko noma ukhona ngiwubona kancane. Mhlawumbe ngabe khona izinto ezizulu osebenzisayo, mhlawumbe zokufutha, mhlawumbe phalaza, ugeza, khona izinto enjalo osebenzisayo. Yebo zikhona nokuthi ekhaya abakholelwa kakhulu esiZulwini so as much as zikhona kodwa azikho ningi bakholelwa kakhulu emthandazweni. So into engisebenzisayo manje ibangipha ilo ichibi. Amanzi holy water nentambo yasesinqeni. Okay, inqweba. So kwenzakalani phakathi kwakho nomuntu wakho-ke manje? Mhlawumbe wabe wamlahla sobonile ukuthi kwenzakalani kuwena noma usaqhubeka uthandana naye? Yena ngamlahla before kwenzeke zonke lezi zinto lezi. Because ngaleli langa ngilahla ngala azange sabuyelana. Then mase zenzeka zonke lezi zinto lezi
Sezenzeka after. senzeka after yena ubesezama ukubuya. Mase ngithi ngiyamfonela, ngiyamtshela ukuthi hawu kwenzeka ukuthi nokuthi, am-defend uma wengane yakhe athi akusiwuye. Imina futhi engamsukela, wangikhuza yena wathi ngingamtext. Ngamtexta ngenkani yami naye ayikho into azoyenza and akusiwuye. Sengaqala ngami ukuthi athakathe umuntu, it's not like mina uqala umuntu amfebele naye. So akukwazi ukuba uye. Mangimfonela ubaby mama ngizama ukumbuza, akafuna ukukhuluma nami, usekangibhlokha ukuthi wangitshela ukuthi lento le ngeke iphele kahle. Mhlambe lento ikulimaza kangakanani? I don't understand ukuthi njengoba uthe usuzwe wakhishelwa endaweni yakho lala wedwa ngesikhathi sokuthi bayahlukumezeka abantu kade uhlala nabo. Mhlambe yonke leyo nto leyo ibiyimthwalo omngakanani kuwena? Ibe umthwalo omkhulu kakhulu because nasesikoleni angisezi kahle and ngiyasaba ukubatshela ekhaya isizathu sangempela esenza ukuthi kwenzeke lento eyenzekayo njengamanje because abakubhekile ukuthi ngenziwa yini konke lokho. Ubhuti wami nje ubengihlelela umemulo ukuthi uzongenzela umemulo ngoba ngithembile. Manje mase ngifika nendaba ezikanjeni ukuthi lento ezenzekayo kimi zenziwa yiko lokho ukuthi ngibhizi nabafana mina eThekwini angifundi. Mhlambe mangase kwenzeka bayibone le video because noma ngabe kuthiwa ufihliwe ebusweni but bayazi voice yakho, bayazazi impahla zakho zokugqoka, bayazi indlela okhuluma ngakhona. So uma ubhekile kuzokwenzakalani uma kwenzeka bayibone le video le? Noma mhlambe sekuyiyona indlela ozibona u-ready ngayo ukuthi ubatshele ukuthi kwenzakalani empilweni yakho? Ngiyacabanga ukuthi bazokwata kodwa at least bazobe sebelazi iqiniso ukuthi what really happened ngoba as much as beyazi ukuthi isichitho but abasazi isizathu sangempela. So maybe sebazi bazokwazi ukuthi mhlawumbe babe nendlela engcono yokuthi bazobhekana nayo, sizobhekana nayo kanjani nalenkinga lena. Okay. Mhlambe ngabe umuntu osekhaya okungenzeka ukuthi mhlambe uqondane naye nesimo esicishe sifane nesakho, ungafisa ukuthini nje kuyena wena usakwi-process yokuthi uzilaphe? Umuntu onesimo esibhekene nesami like ogula njengami noma Yes, ushawe ngesichitho nje. Bengingafisa nje ukumtshela ukuthi ayikho into engadluli. Azama ukuthola usizo, nami ngisendleleni yami ukuthola usizo and I think kuzolunga. Hopefully nakuye kuzoba right. But into engifuna ukuyindlulisa kakhulu nje kubantu besifazane ukuthi asikho isidingo sokuthi size sihambelana inyanga. Sabantu besifazane kumele sithandane sodwa, ayikulwisana sodwa, especially silwisana ngabantu abangenandaba nathi. Okay. But-ke mhlambe khona enye into engaphezulu ofisayo ukuthi sikulekelele ngayo since sine-pharmacy yaka Black Life. Mhlambe ngabe khona ezinye izinto esadinga ukuthi uyisebenzise noma u-right ngalezo simo samanje? No, bengingathanda kakhulu ukuthi ningisize. Mhlawumbe izinto ezizokwazi ukuthi zinciphise iphunga ngaphansi nasebusweni zinciphisa ukuvuvukala namashashazi. Ngoba ubuso bami bumoshekile and ukopha angikaze ngiyeke selokhu ngaqala ngoJuly. Sesiside kakhulu leso sikhathi. And August sikhuluma nje uyaphela manje. Uyaphela shothi sekuyinyanga iphelele leyo. Okay, kulungile. Ngizokunikeza ngisazokhuluma nabaphathi bakunikeza izinto zesiZulu ngasebenzisa ezinye zokuqeda iphunga nendlela othi awukho nga-right ngakhona emzimbeni. And I don't think ukuthi ungakhokha, ngizokunikeza nje mali because sifuna ukuthi usizakale. But-ke ngiyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele, ngiyabonga kakhulu isibindi sakho sokuthi ube nathi uzoxoxa ngento eyenzakala kuwena since kade uthe uyasaba ngisho nokuphuma phandle but waba nesibindi sokuthi okay ake ngivele ngiphume ngihambe. Mhlambe mase ngikhuluma ngale nto mhlambe kungenzeka ukuthi kube khona indlela thizeni engisizakala ngayo. Thank you so much. I hope-ke amakhambi esokuneza wona azokusebenzela. Yebo, ngiyabonga sisi. Mbuke lapha ekhaya, ngiyazi vele ukuthi nakanjani kusukela kokhokho nokhokhokazi bethu kusukela kudala nje indoda vele yayibangwa. Kodwa le yeyichitho ngathi ize kakhulu-ke ngamandla-ke manje and angiboni ukuthi ibalulekile kangaka uze uye kokhanyisa kogobela thizeni uyoguqa uyofuna umuthi wokubhekisa phansi omunye umuntu wesifazane ofana nawe ekubeni isichathwa abantu besilisa because umuntu wesilisa oshelayo ayekho umuntu wesifazane ovesana athi nje wesibanibani moze uzongishela ngiyazi ukuthi khona umuntu othandana naye kodwa uzongishela cha akwenzeki. Abantu besilisa basisukelayo basiqhatha bona, so asikho isidingo sokuthi ungadila nomunye umuntu wesifazane ekubeni nawe usheliwe njengawe nawe. Mhlawumbe umuntu ongasudile naye kangcono
umuntu wesilisa ngoba huye umuntu oshelayo. So-ke lento yolokhu sidonsana ngehluthu angathi azizukusisebenzela. Fanele ngabe sesishintshile indlela esisenza ngakhona izinto. Ngeke senze izinto ezazenziwa emandulo siphinde sibuye size. Why ngabe khona ushintsho ukuthina sithandane nje kahle ngale kokulwa, ngale kokuthakathana, ngale nje kokushayana nezici, isidingo asikho Nkosi yami. Sonke siyashelwa njengabantu besifazane. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.